Good morning, children. Sanibonani bantwana. I'm so happy to be with you again this morning for Kids Live. Ngaze ngajabula ukuthi namhlanje ngingaphinda ngibe kanye nani ku Kids Live. Now, before we start, let's just pray together. Singakaqali ke bantwana ake sivala amehlo sithandaze. Lord Jesus, we thank you so much for this new day that you've given to us. Siyakubonga Nkosi Jesu ngalolu suku oluhle olusha osinike lona. Thank you that you kept us and that we have a day where we can serve you. Siyabonga ukuthi kuze kube manje usasigcinile nokuthi namhlanje singaphinda sikukhonze. And Lord, we pray that in this time during Kids Live that you would be with us and bless this time. Namanje kulesi sikhathi Nkosi Jesu sisolalela Kids Live siyacela ukuthi usize ube phakathi kwethu. And help us to learn that which you would like to teach us. Siyacela Nkosi Jesu usifundise usize sikubambisise lokho uzama ukusifundisa khona. And we ask this all trusting in your name. Konke lokho Nkosi Jesu sikucela sithembe egameni lakho. Amen. Amen. Now, children, I think you can see everything that's around us here today. Ngiyacabanga ukuthi bantwana nani niyabona ukuthi kunezintwana ezihleli lapha phambi kwethu namhlanje. And maybe you wish you were here to be able to play with them. Mhlawumbe nawe uyazifisela ukuthi ngabe udlala nazo lezi zinto eziphambi kwethu. Because I've got all sorts of exciting toy cars here. Here I've got a fire engine. Ngoba nibona nje kugcwele ama toys la ezimoto ezinhlobonhlobo njoba nginikhombisa nansi ecisha umlilo. And there's an ambulance, there are police cars, racing cars, any car you could imagine. Kune ambulance, kune moto yamaphoyisa, ngisho nezomjahi imoto zikhona. Well, maybe you wish that these cars were all yours. Mhlawumbe nawe nje uyafisa ukuthi engabe lezi imoto zonke bekuyezami. Well, soon I'll be telling you who they belong to. Kodwa ngingekudala ngizokuxoxela ukuthi lezi imoto bezingeke abani ngempela. But before we get there, I want you to think about something. Kodwa singakaqali lapho, ake nginicela ukuthi nicabange ngokuthile. I want you to think about this morning since you got up. Maybe you were around at home with your family or wherever you might be. Awukucabange nje kancane namhlanje nje silokhu uvukile nje ekseni la kwade ukhona nabanye abantu mhlawumbe umndeni mhlawumbe abazali bakho noma ingane zakini uthi bekhamba kanjani. And I'm sure that a few people have maybe asked you to do some things for them. Mhlawumbe khona futhi kwanamhlanje nje ekseni asebekucelela ukuthi ubenzele ezinye izinto. Maybe this morning your mom asked that you please help her to wash the dishes or to clear the table. Mhlawumbe nje uma wakho ukucelile wathi ngane yami ngicela ungisusele izitshe etafuleni uhambe uyozigeza ekitchen. Or maybe your dad asked you to help him weeding in the garden today. Mhlawumbe nje ubaba wakho ukucelile wathi ngane yami ngicela uzongisiza engadini sokho iphukhula namhlanje engadini. Now, think about how you responded to them when they asked you. Awukucabange kancane kuyibuza ukuthi kambe ngiphendule kanjani ngenkathi ngicela. Did I say yes, Mom, or yes, Dad, with a glad heart and a smile on my face? Kazi ngiphendule kahle ngokumamatheka okukhulu ngijabula ngithi yebo baba noma yebo mama. Or did I say yes, but inside I said no? Mhlawumbe nje yebo ngishilo ngathi yebo kodwa enhlizweni hayi bekungavumi kahle. I really don't feel like doing this now. Hayi empeleni ave ngingafisa ukwenza leyo nto. Or maybe you thought, is it really so important? Mhlawumbe uze wacabanga ukuthi hawu lento engicelwa yona ngempela isemqoka yini kangako. Or maybe you thought, they are really just ruining my fun. Mhlawumbe uvele wayicabangela wena ukuthi baze bangimoshela isikhathi sami sokuthokoza nesokudlala. You just didn't understand why you need to do what you've been asked to. Mhlawumbe nje wena uzange nje uqonda ukuthi kungani kuze kucelwe wena ukuthi enza lokho abakucela kona. Now, children, that often happens. Bantwana lokho kuyenzeka kaningi empilweni. Often we get asked to do things and maybe we don't understand why. Kaningi mhlawumbe siyacelwa ukuba senze izinye izinto bese singaqondi thina ukuthi kungani kucelwe thina. Or maybe we get told not to do something and that we also don't understand. Noma ngezinye izikhathi sitshelwe izinto ekungamele sizenze nakhona mhlawumbe asiqondi ukuthi kungani ngingavumelekile ukuyenza leyo nto.
Now I'll tell you a story that might help you. Ake nginixoxeleke indaba engase inisizeke kulokho. So, back to our cars here today. Sesibuyela kuzo lezi imotwane la phambi kwethu. These cars belonged to a little boy whose name was Tommy. Lezi imoto bezizomunye umfana omncane ogama lakhe bekuTommy. Oh, and Tommy had parents who loved him and a dad who would often buy him cars. uTommy ke wayenabazali bamthanda kakhulu bamkhonzile ngisho nobaba kaTommy kancane nje bethuka ubaba wakhe semthengeleni imoto ethoyizi. And his parents wanted the best for him. Abazali bakhe ngempela bebemfisela okuhle kodwa. And Tommy really had quite a collection like you see here. uTommy ke kushuthi nani njoba niyibonela ubesenezimoto ngempela eziningi ezinhlobonhlobo. He had, like I told you, the fire truck, the ambulance, police cars, racing cars, all sorts and all different colors. Ube nazo zonke nje inhlobo zemoto ongayicabanga. Nakho njoba nginikhombisile nansi truck lecima umlilo, imoto yamaphoyisa, ezomjaho, zonke inhlobo nembala yonke ongayicabanga. Now, Tommy used to take them out in the morning and he'd go out onto the driveway or wherever he could find a spot and he'd play with his cars. Njalo kuTommy wayezothatha imoto zakhe zonke aphumele eminyango la athole nje khona indawo evulekile aqala manje adlale ngeemoto zakhe. And he'd build little roads. I'm sure you boys have done it before. Afike akhe imigwaqo la esihlabathini mhlawumbe nje nani bafana seningena kwenza lokho. Oh, and he'd make a whole track for the racing cars and he'd build tunnels and make bridges and all sorts of things with his cars. Hayi ube busy kabi matasatasu uTommy akhe imigwaqo akhe amathanela akhe amabhlorhwe ukuze imoto zakhe zikwazi ukushibeka kahle la esihlabathini. But there was one problem. Kodwa nje inkinga ebeyikhona ibikhona eyodwa inkinga. And the problem was that Tommy never wanted to bring his toy cars in at the end of the day. Inkinga ebenayo uTommy ukuthi ekupheleni kosuku bengakuthandi ukuthi kumele manje aqoqe zonke imoto zakhe futhi ayingenise endlini. He would say, it doesn't matter if they stay outside for the night. Wayezophendula eyitshela ngempela ukuthi empeleni akunalutho nje imoto zama ingahlala nje ebusuku zihlale la phandle. Or he'd say, do you know what, I'll do it later. Noma ngesinye isikhathi asho nje athi ngizobuye ngikwenze ngizobuye ngibone. Now one afternoon he really didn't want to pack up his toy cars. Ngelinye ilanga ke ubengathandi ngempela engathandisisi ukuthi ahambe yoqoqa. And when his mother came and said, Tommy, come, it's time now to pack up your toy cars, he said, Mom, I'm not ready to pack them up yet. Wayesethi uma wakhe ngempela Tommy isikhathi manje uhamba uqoqa ama-toys akho imoto zakho zingenise zonke. uTommy ngempela wamphendula uma wakhe wathi kahle ma angakakwazi ukwenza njengamanje. Now I can't actually believe that a little boy could speak to his mother like this, but Tommy did. Nami ngikholwanga ukuthi khona umfana omncane ongakwazi ukuphendula kanjena uma wakhe umuntu omdala emphendule kanje kodwa yena uTommy ngempela wamphendula kanjalo uma wakhe. And so Tommy's mom tried to explain to Tommy and she said, but Tommy, something might happen to your cars if you don't pack them away. Waqala ngempela umama kaTommy wazama ukumchazela uTommy ukuthi Tommy ngempela kumele uyiqoqe ngoba mawuzishiya kanje kukhona mhlawumbe ongase kwenzeke kuzona. Someone might come and steal them or a car might drive over them. Mhlawumbe nje kufika omunye umuntu avela kuntshontshela imoto zakho suyishiye eminyango noma mhlawumbe kufika enye imoto enkulu izogaya zonke lama-toys akho ngoba ihlele phandle. And Tommy just said, they'll be fine. Nothing's happened to them until now. uTommy nangempela wamphikisa uma wakhe wathi cha angiboni ukuthi nje ngaba nenkinga kuze kube yimanje akakaze nje kwenzeke lutho nezimoto zami. And it carried on and eventually Tommy said, you know what, I'll do it after supper, Mom. Kwaqhubeka kanjalo le ngxoxo phakathi kaTommy noma wakhe wagcina esethi uTommy okay kulungile ke ma ngizoyingenisa emva kokudla kwasebusuku. But Tommy's mother said no, he needs to listen now and do it now. Umama kaTommy wathi Tommy cha kumele ufunde ukulalela mina ngithi zingenise manje imoto zakho njengamanje. So Tommy walked out the door. He said, okay.
uTommy ke noma engathandi ke kanjalo wavele waphendula wathi kulungile ke waphuma. He walked outside, but do you think he packed away his cars? Waphumela eminyango ucabanga ukuthi kodwa wayiqoqa ngempela imoto zakhe. No, he forgot all about it. Akazange nje ayiqoqe wavele wakhohlwa nya ukuthi kumele ayiqoqe. Do you see what happens when you don't want to obey? That's when you forget. Niyabona ukuthi bantwana kwenzekalani uma ungafuni ukulalela yilokho okwenza ukuthi umuntu agcine sekhohliwe. So later that evening, Tommy's dad was coming home from work and he could see his dad's car lights coming up the driveway. Ebusuku ke sekuhlwile bantwana ubaba kaTommy wabuya emsebenzini naye uTommy wabona ukukhanya amalamba emoto ubaba esebuya emsebenzini. And Tommy got a fright and he started to shout, "My cars, my cars!" Ngokuphazima wakhumbula uTommy ukuthi imoto zakhe ziphandle. Wamemeza wahayiza wathi hayibo imoto zami. But it was too late. Kodwa bese ku late kakhulu bangani. And Tommy just heard crunch, crunch, crunch. Wezwa nje sekulimala phansi kube khona ingathi into ephukayo. And Dad's big car had driven over all his cars. Imoto enkulu kaBaba ibisihambe yagaya onke ama-toys akhe emoto. His ambulance was as flat as a pancake. I-ambulance nje yakhe ye-toys ibisicine sifana nje nento engabonakali. The fire truck was shattered. Ngisho ne-truck lecima umlilo ibingasakwazi ukuhamba. And his racing cars would never be able to race again. Ney'moto zakhe zomjaho wayengeke aphinde kwazi ukuthi ayijahise laphandle. Well, you can imagine what Tommy felt like. Nani ningacabanga nje bangani ukuthi uTommy wayezwani ngalo mzuzu. And he said, "What have you done?" He asked his father, "What have you done to my trucks and my cars? Look at them." Hawu uTommy bese buhlungu wamemeza wathi baba manje usuzenzeni imoto zami zama-toys usuzenzeni. And he picked them up one by one and they were just in pieces. Wayicosha ngayodwa kanti izovele iwele phansi ngoba yayisifohlozekile yonke imoto yakhe. Now Dad didn't know what had happened earlier, so he said, "Oh, I'm so sorry, Tommy." Ubaba phela ngoba bengekho emini umama wakhe esamkhuzile ubaba wathi nje hawuncese wena Tom. And Tommy's mother said, "Oh, you don't need to be sorry. Tommy was told to bring in his toys long ago." Awu waphendula umama kulo mzuzu wathi baba awudingi nje ukumdabukela uTommy. uTommy kade etsheliwe kusesemini ukuthi ama-toys akhe iy'moto zakhe akayingenise eyiqoqa. And Tommy was crying and he said, "But why? Why did this happen?" uTommy wakhala isililo esikhulu ebuza ukuthi kungani manje lokho kwenzeke kumina. And Tommy's mother said, "Tommy, you know exactly why it happened." Umama kaTommy wamphendula wathi Tommy nawe uyazi ngqo ukuthi kungani lokho kwenzeke. Remember how many times I spoke to you and told you to go and pack up your toy cars? Usakhumbula ukuthi ngikutshele kaningi kangakanani ukuthi hamba uqoqa imoto zakho. Well, Tommy learned his lesson that day. Hayi ngalelo langa uTommy wasifunda isifundo sakhe esikhulu. And he changed and he was never disobedient in that way again. Waguquka ngempela uTommy akaphindanga angamlalela uma wakhe mayemkhuza ukuthi akaqoqa izinto zakhe. And after his parents saw that he's really learned his lesson and he's changed, Tommy's dad went and he got him a few more toy cars. Emva kokuthi kwenzukwana sebebonile abazali bakaTommy ukuthi hayi uTommy usefundile isifundo sakhe akasayena umntwana ongalaleli wahamba futhi ubaba wakhe wamthengela amanye ama-toys eimoto. So children, you see how important it is for us to trust our parents that they know what's best for us and that they want what's best for us. Niyabona yini bantwana ukuthi kusemqoka kangakanani ukuthi sibathemba abazali bethu ngoba bona bayazi ukuthi yini esilungele yini esifanele ingakho kumele sibalalele. And not only our parents, but our teachers at school or any adults who we might be with. Hayi futhi nje abazali bethu bangani
Ngisho nothisha bethu nabanye nje abasizungezile esiphakathi kubo. And in Colossians 3 verse 20, there's a verse that says, Kwabasekolose ke bantwana eBhayibhelini khona ivesi elithi kwabasekolose 3 ivesi lika 20. it says, you children must always obey your fathers and mothers, for that pleases the Lord. Lifundeka kanjena ke lelo vesi bangani lithi bantwana lalelani abazali benu ezintweni zonke ngokuba lokho kuyathandeka enkosini. So children, you see that the Lord Jesus wants us to be obedient. Niyabona bangani ukuthi ngisho noNkulunkulu inkosi uJesu iyafuna ukuthi silalele abazali bethu. And obedience means to listen immediately. Ulalela ke bangani kusho khona ukuthi asikulalele ngaleso sikhathi sitshelwe. If Tommy had listened and been obedient immediately, then his cars would have never been crushed. UTommy naye ukube walalela ngaleso sikhathi uma wakhe emthuma ngaso wayengeke ehlelwe ile nkinga ukuthi zonke imoto zakhe zigayeke zifohlozeke. And it's important that we obey with a glad heart. Okusemqoka futhi bantwana ukuthi masilalela silalele ngenhliziyo ethokozayo. That's real obedience. Masenze njalo suke sesilalela ngempela. Because you know, children, like we saw with Tommy, often when we don't really want to do it, that's when we forget to do it. Njoba sibonile ngendaba kaTommy ukuthi kaningi into masingathandi ngempela ukuyenza ileso sikhathi ngempela sofica sesikhohlwa nokuyenza. Because it's not important for me to do what I've been told, and so I forget about it. Ngenxa ukuthi lento angithandanga ukuyenza ibingekho semqoka kumina ukuthi ngiyenze ingakho ngivele ngicina sengiyikhohlwa kalula. And then maybe if my parent asks me about it later, I say, oh, I'm sorry, I forgot. Bese emva kwesikhashana manje ngibuza umzali wami ngento ethile akangitshele yona bese ngithi hawu yazi ngilibele ngikhohliwe. Now if that's what happens, then maybe you need to ask yourself, was it really important for me to do what I'd been told to do? Uma ke kwenzeka into enjalo bangani uboyibuza ukuthi ngempela lento ebengitshela ukuthi angiyenze ibisemqoka yini kumina ukuthi ngiyenzele umzali wami. So children, next time you are asked to do something or not to do something, ngakho ke bantwana ngokulandelayo mawucela ukwenza into ethile noma ucelwa ukuthi into ethile ungayenzi ngempela, then do it with a glad heart and do it immediately. vuma mntwana ukulalela nokulalela ngaleso sikhathi ngentokozo enhlizweni. Even if you don't understand why or you think it's unfair, Ngisho nawe mungaqondi lokho okucelwayo noma ucabangela ukuthi abukho ubulungiswa kulokho okucelwayo, just do it. vele ukwenze nje ukulalele. Because that will make the Lord Jesus so happy and he'll bless you for obeying. Ngoba uma usulalelile lokho kuzomthokozisa uNkulunkulu naye bese kwazi ukukubusisa kulento ozoyenza. And your parents will be so happy too. Nabazali bakho bazojabula kakhulu uma ukwazile ukulalela. And children, let's remember that if there were times where we know we didn't obey or we didn't obey with a glad heart, Ake sikhumbule ke bantwana futhi ukuthi make kwenzeka esikhathini esidlule ukuthi angilalelanga noma ngalalela kodwa angilalelanga ngenhliziyo evumayo nethokozile. that I don't let that stay in my heart because that will dirty my heart. Akufanele ngivume ukuthi leyo nto ngiyigcine enhlizweni ngoba leyo nto enjalo izoyingcolisa yonke inhliziyo yami. But I need to go and take it out. Kodwa kumele ngihambe ngenze isiqiniseko sokuthi ngiyakhipha lento enhlizweni. And that I go back and I say sorry for that. Bese ngiphindele futhi ngihambe ngiyoxolisa ukuthi angikwenzanga bengikutshelile. And then the Lord Jesus will help you to be obedient. Mawusukwenzile lokho uJesu uzokwazi ukukusiza ukuthi uphinde ukwazi ukuba umntwana ulalelayo. Let's pray together. Ake sikhuleke futhi. Lord Jesus, we thank you so much for the story which we could hear. Nkosi Jesu siyakubonga kakhulu ngendaba esesikwazile ukuyizwa. And Lord Jesus, help us to learn from Tommy and learn to be obedient. Siyacela Nkosi Jesu usisize ukuthi sifunde isifundo nathi ngayo le ndaba kaTommy ukuze sikwazi ukuba abalalelayo.
that even when we don't understand, that we will just obey immediately. Nokuthi Nkosi Jesu uma singaqondi thina ukuthi kungani isicelo nokuthi kungani isithunywa into ethile kodwa sivume Nkosi Jesu ukuthi silalele noma kunjalo. And please would you continue with us into the rest of this day. Siyacela Nkosi Jesu namanje uqhubeke nathi kulona lolu suku olisele. And we ask this all in your name. Konke lokho Nkosi Jesu sicela ngegama lakho. Amen. Amen.